uPastor Sthembiso Zondo namanje usakhuluma ngokwamehlakalela mhla eshuthwa enqunu umuntu wayemethemba kodwa usaqhubeka uyamotivate ngaleyo ndaba azizwele. Lady Dila, ngicela ukucushisa umuntu oseceleni obonayo the clock is against you ushayekile bakuhlukumezile abantu o ufuna ukuwina o ufuna ukuphola ufuna kulunga into zakho enza nje gada ulimi lakho ungabalwa nabantu abakhalisa umuntu and unebhadi mawukhulume nomi kanjani ngomuntu wakuyeka ngoba kunabantu abangazushawa yilabo bantu. Umhlaba esikwona i-physical world umhlaba obonakalayo khona umhlaba ongabonakali kuba ne-meeting mawuhlukumeza abantu i-meeting yabantu bangakulo muntu omkhalisayo bene-meeting nabantu ongababoni abangakuwena noNkulunkulu ongakuwena awuzushawa yilabantu ohlala ubakhalisa mabekuyekile unenhlanhla mawukhalisa umuntu wahlekisa ngomuntu wayisenqapha noma wakuthukake silwe iphele la unebhadi mawukhalisa umuntu wakubuka nje angiphinde again mina mangishuthwa ngevideo uyazi aniyazi intombazana igama uba aniyazi qhamukapi aniyazi sontaphi ayikholwa befisa neintatheli uyishiya nabantu bakubo noNkulunkulu wayo noNkulunkulu wami nabangakumina bazohlangana kwi-spirit realm against lo muntu okukhalisa umuntu. Ngiyasaba umulo ukukhuluma ko Facebook nomi kanjani ngabantu uyilandela indlala uvela uneyinkinga itroll yakho yeyinkinga isigcwele musu kuloku ukuloke usukela abantu ugcwalisa itroll esigcwele uthola nalesikhathi oba vele umsebenzi awuthola okusho ukuthi vele usuhleli angithi ungawuthola umsebenzi but futhi usakhuluma nje wena uyithathela ibhadi yebo ukukhuluma bakhona abantu abangakhuluma ngopresident bakhona abantu abangakhuluma ngekhansela bakhona abantu abangakhuluma ngomeya wena uqualify wena uvela uneyinkinga wena egcwele itroll yeke ukuthi mawungena ko Facebook ukhuluma noma kanjani nabantu abadala ubazi yonke into ukhuluma ubona abanye abantu beza ngiyayisaba inyembezi zomuntu ongazibonanga aqume abheke phansi umhlukumezile awuzushawa uyena uyoshawa izinto zakini uyodila noNkulunkulu wakho bonke abantu abangaphindiselanga bayaphindiselelwa njalo kodwa lento akuyoneka nomba eyabantu asebefisa ukukhula emhlabeni masise staff room nothisha senze into eyi1 ngithe ababambane bonke staff room ngoba mawubona isikole sithola 100% use staff room awukhe bese uphumele ingaleni mawubona isikole sithola 16% 30% 40% use staff room mase kuphumele sengithi kubona na umkhuleko ka 30 seconds asibambane ngesandla phakamisa isandla sika colleague kanje ngizobala kathathu bayiphakamisa ngathi ehlisana angishongo ukuphakamise sakho ngithe phakamise sika colleague bayiphakamisa kwaphakama nezabo ngathi rule number 1 waphakamisa impilo yomuntu kuphakama neyakho ngase ngithi ehlisa impilo ka colleague isandla siyamhleba simletha down ehlisa isandla sika colleague uyehlisa impilo yomuntu rule number 2 kwehla neyakho wathatha udaka washaya omunye umuntu useli nezandla ezinodaka abantu abaningi bahlushekiswe ulimi labo 99.9% wabantu abangama millionaires billionaires abahold ama position bekhulunywa kahle abakhulumi nomi kanjani ngomunye umuntu ngiyasaba mawukhalisa omunye umuntu bese kiyeka ngcono alwe nawe iphelele la ingafiki kwi-spirit realm ngoba labantu abahamba phansi komthunzi wokwelanga bakukhona la bephethwe khona thi akekho umuntu ongaphethwe ndawo akekho umuntu ongenalihlo elimbuka kanje ungakhohlwa kunesisho sithi wathinta izinyane wathinta izinyane lemvubu ngeke kwacweba isiziba sizocweba uma izinyane liyeka amanzi liyoyilwela lona ngoba babone ubaba noma kodwa ngathi linyakaza kubonakala igazi lonke into qhamuka imvubu seyithe khona umuntu othi mawumthinta umhlu do you know kunabantu ekufuneka baxolise kubantu abathile kuze kuvuleke into zabo sengiyaqeda khona umuntu osalelwe into eyi1 sibani bana I'm sorry man angenzanga kunomthandazo bengushaya 3 days back nami kuvuka kudlula abantu abawu2 uyakhumbula wathini kuba uyakhumbula wamgila kanjani usibani bani ngoba njalo waconnected enkosini ubona izono zakho kodwa xabana noNkulunkulu ubona izono zabanye abantu unenhlanhla mawungena ekamereni wabona ukuthi ubhedaphi khona abantu ekufuneka baxolele khona ekufuneka baxolise but ungabomlinda umuntu axolise khuleka uzodila nezinto zabo ngiyacela nakuma social network musukhuluma nomi kanjani ngabanye abantu kanti uvela
unenkinga uhluphekile ngithe itrolley yakho oyiqhubayo no basket usuvela ugcwele inkinga njoba ubhizi ukhuluma ngabantu kabuhlungu yonke musu ukugcwalisa itrolley yakho yeyinkinga uvele usune inkinga futhi again ake ngiphinde enye yezinto ke eyangisiza le ayikho iwashing engomi ayikho inkinga engadluli ungasithathi isinqumo esingunaphakade kwinkinga edlulayo a permanent decision on a temporal circumstance ukuthi into misenzeka kube ngathi izoba unomphela ngathi kwabanye mhla ngishuthwa ngevideo ningayidelete yibeke khona yes khona mhla nama newspapers ayazi khona mhla unenkinga ucabange ngamje yini iBhayibheli lethe eBhayibhelini akuyena uNkulunkulu it's about God it's about God it's about impilo yabantu befakwe emgodini bema uJehova bakhipha impilo yabantu befakwe emabhubesini emlilweni engabadli benqoba imlilo impilo yabantu bebethelwa abanye besinda ngenxa kaNkulunkulu nawe isimo ngena kusona uyivesi abakadlamini chapter 1 wathi eshiwo unkosikazi eshiwo umkakhe akazangalwe verse 2 wabe sekhala eRimini verse 3 waphuma wahlangana noSibanibani abakanqobo chapter 1 wathi eqanjelwa amanga hoSibanibani kwenza ukuba kubhalwe iBhayibheli ngawe bekuyobhalwani ngezinto abantu asebezenze kuwena ayizuvela inhlamba akuzuvela ukuyiphilisela ukuba kubhalwe iBhayibheli ngawe ngabe kubhalwani lempilo iphilayo in 1000 years to come asazi yini ebhalwa ngawe ayi siyakuzwa lalela ngabajabulele ezikoleni la uzoya khona uma awusikhumbuza usinike inamba ngeke okay abafuna ezikoleni ngiaway budget yezikole iyabheda siyakwazi ukuxoxa sifaka upetrol kuphela makukude it's free nje mangiza nansi inamba yami abafuna ngikhulume nestaff kube neunit staffini isiqondisa ingane operation 100% sizothi 061 879 4004 eyibhedlela abeza noma imali ingekho amaphoyisa ngifuna ukushiya fingerprint mangifa ngifuna ukuyishiya la emhlabeni awubu champion ngokuthi ushaya abangaki bawa uba uchampion ezulwini ngokuthi uvusa abangaki esibhakeleni uchampion ukuthi uwisa abangaki kodwa phambi komdali uchampion ngokuthi uvusa abangaki hayi uwisa abangaki inamba ithi 0618794004 operation 100% operate umzali uyiumbrella amaconsa ashaye wena angashaya ingane ingane yakhe yokuhlalisa ebhalithi emhlanga asinveste ingane zethu kusuka ema primary kuyama high school leli yakhona lona ilibona liphuma lona beka samoya one day bye bye Pastor Zondo.